nomhlaba, Thixo olungileyo. Siyakunxusa Nkosi ukuthi ube nathi sisafunda uSifundo 5 osukwini namhlanje. Osihloko sawo sithi uSathane isitha sikaNkulunkulu. Cela izulu kube yilona elisifundisayo ngomoya walo oyingcwele. Sibe nokuqonda Nkosi odalela ukuba sibe nakho sisemhlabeni phansi. NgoJesu siyakhuleka, amen. Ngiphinde ngibabingelele abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu oyinkosi sethu, amen. Namhlanje sikuSifundo 5. Isihloko sesifundo sethu sithi uSathane isitha sikaNkulunkulu. uSathane isitha sikaNkulunkulu. Lesi sifundo side kakhulu kodwa ngokusizwa uNkulunkulu sizozama nje ukuthi sibe bafishane kakhulu kusona. Isifundo 5, isihloko uSathane isitha sikaNkulunkulu. Ngokungaluli isikhathi masiqale. Indimana yekhanda okuyiyona ezokwangamela lesi sifundo sethu esithi uSathane isitha sikaNkulunkulu itholakala kuJohane wokuqala 3 verse 8. uSathane isitha sikaNkulunkulu. Indimana yekhanda sisebenzela phekwayo esifundweni sanamhlanje itholakala kuJohane wokuqala 3 verse 8. 1 John 3 verse 8. Indimana yekhanda kulesi sifundo efundeka kanjena. Ithi owenza isono ungokaSathane, ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Amen. Okay. Indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalokhu ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Funda kanjalo, kodwa bengifuna lo line osekuqaleni othi owenza isono ungokaSathane, ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Amen. Mhlampe inhloso yalesi sifundo ukuyisho ukuchaza umbuzo omkhulu ukuba kungani uNkulunkulu wayeka isono singene endaweni yakhe enhle kangaka. Yindaba uNkulunkulu wayesiyekela isono singene endaweni yakhe enhle kangaka. Yazi ezingqondweni zabaningi ukuvela kwesono nokuthi kungani siba khona yizona zinto eziyisisusa sokukhathazeka kwabo okukhulu. Bayayibona imisebenzi yobubi kanye nomphumela owesabekayo wosizi nokubhujiswa, bese bebuza ukuthi kungenzeka kanjani kube khona lokhu phakathi kombuso walowo onolwazi olungapheliyo, namandla nothando olungapheliyo. Nansi-ke imfihlakalo abangakwazi ukuthola impendulo yayo. Kepha izwi laNkulunkulu liyachaza ngokusobala le mfihlakalo. Mhlawumbe umuntu angazibuza umbuzo ukuthi buvelaphi lobu bubi obusizungezile na? Ilowo mhlawumbe umuntu angazibuza wona umbuzo esekhaya ukuthi lobu bubi-ke obusizungezile ngabe buvelaphi? Kodwa ngaphambi kokuba siphendule lowo mbuzo, ngoba lowo mbuzo ngiyakholwa ukuthi uzothi sibe siqede isifundo uzobe usuphenduleke kahle. Mhlambe ngoba kuthiwana owenza isono ungokaSathane, ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Kuzofuneka sichaze ukuthi yini isono. Yabo, ake sitholeni ukuthi ngokukaNkulunkulu eBhayibhelini usho uNkulunkulu siyini isono na? Sizofunda yena futhi uJohane wokuqala 3 verse 4 lapho sizothola khona impendulo ukuthi-ke kahle kahle isono siyini. uJohane wokuqala 3 verse 4. 1 John 3 verse 4 uthi-ke bonke abenza isono bayeqa nomthetho, ngokuba isono singukweqa umthetho. Amen. iBhayibheli sichazela kanjalo ukuthi isono siyini. Isono siwukweqa umthetho. Ukuthi uNkulunkulu esekhulumile ethi makube nje bese umuntu enza okwakhe noma omunye enze okuphambana nalokho okushiwo uNkulunkulu. So isono siwukweqa
umthetho ukuthi uNkulunkulu ekhulumile ethi akwenziwe umuntu engakwenzi, noma ethena uNkulunkulu kungenziwa umuntu akwenze. Isono-ke leso. Yingakho sithe masifunda kwase sekusithola ukuthi okay, indima ekhanda owenza isono ngokaSathane ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. So uSathane kuwumsebenzi ukuthi uma uNkulunkulu ekhulumile, uSathane yena uphikisa lokho okushiwo uNkulunkulu efuna ukwenza okuphikisayo, opposite yalokho. So qaphela, into ekhona la ukuthi kunzima ukuchaza ukuvela kwesono kangangokuba uze ukwazi ukunikeza isizathu sokuba khona kwaso. Kodwa kwanele lokho esingakuzwisisa maqondana nokuvela kanye nokuchithwa kwesono okukuphela, nokuchaza ngokusobala ukulunga nesihawu sikaNkulunkulu ekusebenzaneni kwakhe nobubi. Akukho okufundiswa kakhulu nangokusobala embhalweni njengokuthi uNkulunkulu akanakubekwa icala ngokungenwa kwesono, nokuthi akubanga ngoba asuse umusa wakhe noma ngokwahluleka ekubuseni kubuNkulunkulu okwanikeza ithuba ekuqubukeni komoya wohlubuko. Isono nje siwukugaxekile okungenikwe isizathu sokuba khona kwaso, siyinkinga engachazeki. Ukwenza izaba kuwukusivikela. Uma kungafunyanwa izaba ngaso ngathini, bezingafunyanwa noma kuvezwe isizathu sokuba khona kwaso, besingesisaba isono. Ukuchaza kwesono kuphela esinakho yilokhu esikuthola embhalweni okuwukuthi siwukweqa umthetho. Kuwumphumela wesimilo esilwisana nomthetho kaNkulunkulu wothando oyisisekelo sombuso wobuNkulunkulu. So isono nje ileso similo ukuthi uNkulunkulu uma esekhulumile bese ngathi lokhu uNkulunkulu akakushilo kungaphikiswa. Mhlampe-ke umbuzo kuthiwena-ke owenza isono ungokaSathane ngokuba uSathane uyena kwasekuqaleni. Okay, kwaveza ukuthi indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa kalokhu ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Kwabuzakala ukuthi siyini isono, kwathiwa okay, bonke abenza isono bayeqa nomthetho ngokuba isono siwukweqa umthetho. Mhlawumbe umbuzo esingawubuza ukuthi-ke ubani okuthiwa wona kuqala, ngoba njengamanje siyakhuza kuthiwa hayi le generation iyona kwakungcono emandulo, kodwa khona lapho isono esaqala khona. Oh, indima kade siyifunda. Okay, iyaveza ukuthi ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Ngabe likhona mhlawumpe elinye ivesi esizolithola elisho okunye xa kubuzwa umbuzo kuthiwa-ke ngubani okuthiwa wona kuqala. Ake siphindele kuye futhi-ke u-1 John 3 verse 8. Isilokhu sibuyela kuyona futhi indimana yekhanda. Uthini u-1 John 3 verse 8? Uthi, owenza isono ungokaSathane ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Uma mina ngona nabantwana bambona nokhokho bami bebona, le nto ayiqalanga ngami, ayiqalanga ngathi, kodwa owona kwasekuqaleni nguSathane. Owenza isono ungokwabani? UngokaSathane ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Amen. Mhlampe-ke ake siphinde sithole enye ivesi esizobuye siyithole ngoba lena mhlawumbe umuntu uzothi hhayi indimana yekhanda iyona yodwa. Ake sithathe sithole yesibili noma kungaphoqi ukuthi sithole ivesi yesibili ezochaza ukuthi kwasekuqaleni ubani owonayo. Lana sithola ukuthi owenza isono ngokaSathane ngoba uSathane uyona kwasekuqaleni. Ake sifundeni uJohane 8 uverse 44. Ngixolisa, incwadi ngokukaJohane 8 uverse 44. uJesu wayekhuluma la nabantu ababemelene nentando kaNkulunkulu, abaJuda. Kodwa khona amazwi akawakhuluma kuJohane 8 verse 44. Uthini? Uthi, nina ningabakayihlo uSathane, nithanda ukwenza izinkanuko zakayihlo. Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni, akemi eqinisweni ngokuba iqiniso lingekho kuye. Nxa ekhuluma amanga, ukhuluma okungokwakhe, lokhu engumqambimanga noyise wawo. Amen. So kuthiwa nini
ningabaka ihlo uSathane. Nasi into emanani ekhanda bekuthiwa owenza isono ungokaSathane. So umuntu-ke yebo sidalwe uNkulunkulu, kodwa uma umuntu ekhetha ukumelana nentando kaNkulunkulu ube esezisusa eselalela uSathane, ngalokho ube sephenduka umntwana kaSathane. Ngoba yini? Bonke abenza isono bayeqa umthetho ngoba isono singukweqa umthetho. Bese kuyaveza ukuthi-ke uSathane uyona kwasekuqaleni. So uma ngona uNkulunkulu ekhuluma mina ngikhetha ukuphikisa lokho okushiwo uNkulunkulu, akuqali ngami lento, into eyenziwa uSathane ekuqaleni. So lokho bese sekungenza ukuthi ngibe ngowakhe. Uma kuthiwa nina ningabaka ihlo uSathane, uma kuveziwe laphana, kuvezwe ku-1 John ukuthi-ke bonke abenza isono bayeqa umthetho ngokuba isono siwukweqa umthetho. Owenza isono ungokaSathane ngoba uSathane uyona kwasekuqaleni. Manje umuntu uzozibuza ukuthi lo mthetho okukhuluma ngawo ukuthi ngeqa umthetho, umthetho omuphi? Ngiyacela ukuthi ekhaya noma ngesikhathi umzalwane nomzalwane ayifundele u-Exodus 20, umthetho kaNkulunkulu, Exodus 20 esinikezwe wona. Mhlawumbe uma uNkulunkulu engiphile isikhathi sanele, ngizosho uma ngivala lesi sifundo bese ngenza nje ubulungiswa ukuthi uma kuthiwa isono siwukweqa umthetho, ngabe imuphi lo mthetho? Uyabo? Kukhulunywa ngomthetho kaNkulunkulu. Umthetho kaNkulunkulu ilona owaziwa ngokuthi imiyalelo eyishumi etholakala ku-Exodus 20. Mhlawumbe uNkulunkulu uma engiphile nje isikhathi, ngizothi ngaphambi kokuba ngivale lesi sifundo bese ngiyayifunda ukwenzela mhlawumbe abazalwane abangenawo amabhayibheli ekhaya bazokwazi umthetho kaNkulunkulu nokuthiwa uma ngeqe wona ngiyona, kanti ngisuke sengenzeni. Uyabo? So lana uJesu utheni? Uthi nina ningabaka ihlo uSathane, nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo, yena owayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. Uma ufunda imiyalelo eyishumi khona lapho uNkulunkulu kakhuluma khona ethi ungabulali. Uyabo? Kuthiwa ngoba uNkulunkulu eshilo ukuthi ungabulali, uSathane kwasekuqaleni yena wayenjani? Ungumbulali wabantu kwasekuqaleni, yena usebenza ukubulala. Ibuhlungu lento ngoba uye kubone isiphihli sengozi, kubuhlungu, kunyantisa, abantu befeka buhlungu mase sekuthiwa intando kaNkulunkulu, uNkulunkulu owenze lento. Kodwa uma sifunda uJohane 8:44 uthi-ke nina ningabaka ihlo uSathane, nithanda ukwenza izinkanuko zayihle, yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. Ukufa kwabantu sesiyabona ukuthi akusiwona umsebenzi kaNkulunkulu, umsebenzi kaSathane, ngoba uNkulunkulu lapha e-Exodus 20 uthena ungabulali, akafuni ukuthi abantu bafe, kodwa uSathane uyena obulala abantu, wayephilela ukuthi ungumbulali wabantu kwasekuqaleni. Mase kuthiwa akeme eqinisweni ngokuba iqiniso lingekho kuye. Nxa ekhuluma amanga ukhuluma okungokwakhe. So uma uSathane ekhuluma amanga, uNkulunkulu laphana emiyalweni eyishumi noma emthethweni wakhe Exodus 20 khona lapha ethi khona ungafakazi amanga. uNkulunkulu uyawanqaba amanga. Abantu baze bethi khona amanga right, amahle, amanga ahlekisayo, sincokole, sijabule, kodwa uNkulunkulu uthena ungafakazi amanga. Amanga uyawanqaba, uthi akaSathane. Njengamanje uthi-ke uSathane noma ekhuluma akeme eqinisweni ngoba iqiniso lingekho kuye. Nxa ekhuluma amanga ukhuluma okungokwakhe, lokhu engumqambi manga noyise wawo. So uma kwenzeka nguwumuntu wesifazane noma nguwumuntu wesilisa ngithanda amanga, ngathi amanga awaqali ngami noma ngabonakala ngasesezingeni phezulu noma ngami aba yimpumelelo, kodwa owaqamba amanga kwasekuqaleni uSathane, owabulala abantu kwasekuqaleni, umbulala wabantu kwasekuqaleni ubani? uSathane. Ongemi eqinisweni uSathane nje. Uma umuntu ekhuluma amanga, amanga aqale ngoSathane. Ukumelana nomthetho kaNkulunkulu, wena uNkulunkulu uthena ungafakazi amanga, ungabulali, imiyalelo eyishumi, uSathane uphilela lokho ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma yena uyaphikisa. Ngakho mina uma ngizophikisa umthetho kaNkulunkulu, uSathane uba eseba uyise wami. So lokho kuvela ukuthi ngingabaka ihlo uSathane, ngithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo, yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni, akeme eqinisweni ngokuba iqiniso lingekho kuye. Nxa ekhuluma amanga ukhuluma okungokwakhe, lokhu engumqambi manga noyise wawo. Okay, siyathola ukuthi ubani owona kuqala? 1 John 3:8 noJohane 8:44. Siyathola ukuthi kwasekuqaleni nje umuntu owaqala ukuthi uNkulunkulu ekhuluma yena aphikise uSathane. Waqala wenza njani? Wona. Yini ukona? Isono siwukweqa umthetho. Umthetho kabani? kaNkulunkulu. Mhlawumbe umbuzo womuntu akazozibuza wona ekhaya ukuthi-ke kukhona abanye abona kanye noSathane. Okay, uSathane wayengavele, ngabe kukhona nabanye abantu noma abanye abonayo kanye noSathane, ngoba siyazi ukuthi uSathane yena
wona kwasekuqaleni wabe ubhongoza. Ngabe kungenzeka yini ukuthi-ke khona abayithathayo lento ayenzayo bona kanye nayo uSathane na? Masifunda uPetru wesibili u-2 uvesi 4, 2 Peter 2 verse 4, ufundeka kanjena uPetru wesibili 2 verse 4, kuthiwa ngokuba uma uNkulunkulu engayekanga izingelosi ezonileyo kodwa wazinikela ukuba ziphoswe esihogweni emgodini yobumnyama ukuba zigcinelwe ukwehlulelwa. Amen. Lokho sikuthola uNkulunkulu ukuthi uSathane akonanga yedwa, khona nanezinye iy'ngelosi ezonayo. Ngokuba uma uNkulunkulu engayekanga izingelosi ezonileyo, kusho ukuthi lezo y'ngelosi zenze njani nazo? Zeqa umthetho kaNkulunkulu. Okay. uPetru wesibili u-2 verse 4. Omunye umbuzo mhlawumbe umuntu ozozibuza wona ukuthi-ke imaphi amanye amagama anikezwe uSathane na? Or imaphi amanye amagama anikezwe uSathane? Ungakawuphenduli nje lo mbuzo siyokhumbula ukuthi sitheni sifunda izolo sifunda ngomoya ongcwele sasho ukuthi unamanye amagama, ubuye ubizwe ngomthokozisi, ubuye ubizwe ngomduduzi. Sathi sifunda ngoJesu Kristu sathola okuningi ukuthi uJesu Kristu elinye igama lakhe ulizwi, ubuye ebizwe ngo-Emmanuel, kube kuthiwa indodana kaNkulunkulu. Sizophinde sifunde kakhulu khona lapho sizomthola khona ebizwa ngedwala, ebizwa ngewundlu, ebizwa ngengonyama. Maningi amagama akhe. Njengamanje umbuzo sizozibuza wona ukuthi-ke uSathane yimaphi amanye amagama anikezwa uSathane na? Yimaphi amanye amagama anikezwe uSathane? Imaphi amanye amagama anikezwe uSathane na? Isambulo 12 uvesi 9. Besifunda isambulo 12 verse 9 sizolithola amanye amagama kaSathane. Kuthiwani kusambulo 12 verse 9? Isambulo 12 kuthiwa wayesesephoswa phansi uDrago omkhulu, inyoka endala ethiwa ngumhlebi noSathane, odukisa izwe lonke, waphonswa phansi emhlabeni nezingelosi zakhe zaphoswa kanye naye. Amen. Siyasho ukuthi masifunda le vesi kuthiwa wayesephoswa phansi ubani? uDrago. Sosho igama elithi Drago igama likaSathane ukuthi uDrago. Wayesephonswa phansi uDrago omkhulu, inyoka endala. Uma kukhulunywa ngenyoka endala, uma kuthiwa umuntu inyoka endala, ubani loyo? uSathane. Nomhlebi noSathane. Okay, amagama kaSathane uDrago omkhulu, inyoka endala, umhlebi, uSathane. Amagama amanye ayebuye anikezwe yena lawa uSathane. So isambulo 12 uvesi 9 kuthiwa wayesephoswa phansi uDrago omkhulu, inyoka endala ethiwa umhlebi noSathane, odukisa izwe lonke. Okay, waphonswa phansi emhlabeni nezingelosi zaphoswa kanye naye, nezingelosi zakhe zaphoswa kanye naye. Sithema sifunde uPetru wesibili u-2 verse 4 sathola ukuthi uNkulunkulu akaziyekanga iy'ngelosi ezonileyo kepha waziphosa phansi. Yabona ukuthi uSathane noma wayewubhongoza waqala ukona laphaya, kodwa wawathola ama-supporters aba ezinye iy'ngelosi. Wabe-ke uSathane esephoswa phansi kanye nazo, ngoba uSathane nalezo y'ngelosi bahlangana ngokuthi bamelane nentando kaNkulunkulu. Mhlampe-ke umbuzo umuntu akazozibuza wona, okay, siyazi ukuthi izingelosi zaphoswa phansi. Okay, ingelosi nomuntu kwehlukene. Yabo, abanye baze bethi impela iy'ngelosi zinamaphiko, umuntu akaze abe namaphiko. Mhlawumbe umuntu uzofuna ukwazi ukuthi-ke imvelo kaSathane, uSathane yena wayeyini, uyabo, wayenjani? Ngoba kuye kuthiwa uSathane mubi, abanye beze bethi uSathane uney'mpondo, abanye bethi uSathane unamabibane. Ngabe iyiqiniso yini leyo nkulumo enjalo? Okay, wayeyini uSathane? Mase kuthiwa-ke wayevele edalweleni, yabo, iy'ngelosi vele ingelosi inhle, kusho ukuthi ingelosi nje yayidalwe yayinhle, zindiza kunjeya. Okay, manje umbuzo mhlawumbe sizozibuza ukuthi ngubani owayeyikherubhi elimbuzayo? Ikherubhi uhlobo oluthile lwengelosi enhle futhi. Manje umbuzo-ke siqale ngaphambi kokuthi sifike lana sizozibuza, khona umbuzo sizowubuza ukuthi-ke sikhundla sini uSathane wayenasezulwini? Ngoba kusho ukuthi uSathane ngoba wayesephoswa la emhlabeni wayekade esezulwini. Ngakho umbuzo ozoba khona ukuthi-ke sikhundla sini uSathane awayenaso ezulwini? Sizokuthola lokhu masifunda incwadi kaHezekeli 28
uverse 12 kuya ku-15. Hezekiel 28 uverse 12 kuya kuverse 15 ofundeka kanje. Hezekiel 28 uverse 12 kuya kuverse 15. Hezekiel 28 verse 12 kuya ku-15 uqala uthi-ke, ndodana yomuntu, yenza isililiselo ngenkosi yaseThire uthi kuyo, usho kanje inkosi uJehova ithi, wawuluphawu olupheleleyo. Okay, wayenjani uSathane? Wayewuphawu olupheleleyo. Uma kuthiwa into iphelele, into enhle emsulwa engenasici. So uNkulunkulu uthini uSathane? Uthi wawuluphawu olupheleleyo, wawugcwele ukuhlakanipha, wawuphelele ngobuhle. Awu, indaba ukuthi uSathane mnyama, mubu, neyimpondo, unamabibane, sesiyathola ukuthi uNkulunkulu akamdalanga uSathane njalo. uSathane wayenjani? Wayewuphawu olupheleleyo, egcwele ukuhlakanipha, wawuphelele ngobuhle, enziwe wamuhle. Uthini uNkulunkulu verse 13 uthi-ke, wawuse-Edeni, insimu kaNkulunkulu. Onke amatshe anqabileyo eyisisibekelo sakho, isadiyu, nethophazi, nedayimani, neshohamu, nejaspi, nesafaya, nesimaragidu, nekhristoliti, nezivunulo zakho nesisekelo zamatshe zaziyigolide, zilungisiwe kusukela wadalwa ngalo. Okay, sizosho uma siqhubeka sifunda, ngingaqhubeki nje noverse 14. Uma siqhubeka sifunda sizothola ukuthi umuntu udalwe ngothuli lomhlabathi. Okay, udalwa uNkulunkulu. Kodwa siyasho ukuthi uNkulunkulu ngoba esho uSathane wayemuhle, ehlakaniphile, ephelele. uNkulunkulu yena wayemdale ngala matshe abizwa ngalezi iy'nkathi ukuthi ubucwebe. Umuntu uma ephethe idayimani, i-diamond, yabo, egqoke i-diamond, negolide, nosiliva, yonke la matshe anqabileyo, kuthiwa unemali. uSathane sithola ukuthi yena wayedalwe kanjalo, wayekhange ebengezela igolide ngapha, ngapha idayimane, ngapha isiliva. uNkulunkulu wayemdale wamuhle kakhulu. Kuthiwa konke lokhu, la matshe anqabileyo kwakuyizivunulo zakho, nezisekelo zamatshe zaziyigolide, zilungisiwe ngosuku lokudalwa kwakho. Wayenjalo uLucifer, wayengadingi ukufaka ugold noma izinyo legolide noma amacici egolide, wayengadingi ukufaka isiliva, wayedalwe wanjalo. Lobu bucwebe thina esibuthengayo, yena into ekuye uNkulunkulu wayemdale, wampha ukuthi ebe yiyona, ebe yikherubhi elisibekelayo, eyingelosi eyayiyinhle kanjalo. Kwase kuthiwa-ke uverse 14-ke, wawuyikherubhi. Ikherubhi uhlobo lengelosi ethile, uSathane wayeyingelosi, hhayi umuntu odalwe ngothuli lomhlabathi, kodwa wayeyingelosi eyayidalwe-ke ngawo wonke la matshe amahle anqabileyo. Wawuyikherubhi eligcotshiwe elisibekelayo. Ngakubeka waba sentabeni engcwele kaNkulunkulu, wahamba phakathi kwamatshe omlilo. Wawuphelele ezindleleni zakho kusukela osukwini lokudalwa kwakho, kwaze kwafumaniseka ukungalungi kuwe. Amen. So uNkulunkulu yilokho akufundisayo osukwini lanamhlanje, ukuthi uSathane ekudalweni kwakhe wayedalwe emuhle, ephelele, ehlakaniphile. Uma ufunda isiZulu esidala, ngicela ukuthi sifunde isiZulu esidala. IsiZulu esidala laphana uverse 13, makuthiwa ubuse-Edeni ensimini kaThixo, amatshe amahle onke abe yisisebekelo sakho, i-odemi. Okay, khona ulayini engiwufunayo la ongaveli kahle esizulwini esisha, kodwa uvela kahle esizulwini esidala. Uthi-ke uma kukhulunywa ukuthi okay, uma kugcinwa laphana ngegolide, ukuthi kwesizulwini esisha kuthiwa nezivunulo zakho nezisekelo zamatshe zaziyigolide. Kuthiwa lapha esizulwini esidala lowo layini-ke inopheke, ibharikadi, negolide. Nanku ulayini omfunayo, umsebenzi wamabotya wakho nemitshingo yakho walungiswa kuwe ngosuku lokwenza kwakho. So uma ufunda la, mhlawumbe lesiZulu ngizofunda nje kancane kwi-English nge-King James, ngifuna i-version ye-King James. Kuyavela ukuthi edalwe ngesiliva negolide kunjalo, kodwa emzimbeni wakhe uLucifer lo kwakunamapayipi thizeni, amapayipi omculo, amabhotya, yabo. Wayethi uma kufuna ecule ngesoprano, kukhona ipayipi lesoprano, uma kufuna ecule ngetena, i-alto, ibhesi,
baraton eyedwa wayenamaphimbo awu-7 lemtshingo namapotsha. Kwakusekudalweni kwakhe, lokho kuvela kahle uma ufunda isiZulu esisha, noma mhlampe uma ufunda kwi-King James kuthiwa-ke, the workmanship of thy tabrets and of thy pipes were prepared in thee in the day that thou wast created. So ukucula, thina abanye sihambe siyokufundela ukucula, noma kufuneka umuntu phambi kwami engifundisa ukucula, kodwa uSathane uNkulunkulu ayemdale ngamasilva nangegolide, emzimbeni wakhe kwakunamapayipi omculo, into eyalungiswa uNkulunkulu ekumdaleni kwakhe uLucifer. Okay, asiqapheleni lokhu-ke, kusobala ukuthi lawa mazwi uHezekiel akhuluma ngomuntu owayekhona ensimini yase-Edeni, ngoba siyakhumbula ukuthi uthena wawuse-Edeni, insimu kaNkulunkulu. Uma siqaphela siyakusobala ukuthi la mazwi akuHezekiel akhuluma ngomuntu owayekhona ensimini yase-Edeni. Bathathu-ke abantu ababekhona e-Edeni, kukhona u-Adamu, u-Eva nenyoka. Vele sibonile ukuthi elinye lamagama kaSathane atholakala laphana kuSambulo 12:9 kuthiwa inyoka endala. uNkulunkulu akadalanga uSathane, kodwa wadala ingelosi emangalisa kakhulu, eyayigcwele ukuhlakanipha futhi iyinhle. Igama eyaziwa ngalo ekuqaleni kwakuthiwa nguLucifer, okwakusho ukuthi umphathi wokukhanya. Lelo gama wayaziwa ngalo uSathane ezweni kuthiwa uLucifer, wakuthiwa yini? Uwumphathi wokukhanya, ngoba wayedalwe wayemuhle kakhulu futhi wayesemsulwa lapho engenacala engenakona. Mase sekuthiwa ukuchazwa komsebenzi wakhe kukhomba ukuthi kwakungumculi futhi okunokwenzeka ukuba wayengumholi wokuhlabelela, ngoba esike sathola ukuthi amapotsha noma ama-pipes okucula wayephatha indumiso yomculo ayesemzimbeni wakhe. Wayengumholi wabahlabeleli, wayema phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu njengekherubhi elimbozayo. Ubuhle nenkazimulo kwakukuye. uNkulunkulu wamdala uLucifer njengoba adala zonke ezinye izidalwa zakhe ngendlela efanayo. Wamnikela amandla okuzikhethela. Uyabona uNkulunkulu indlela ayemdala ngayo uLucifer, wamnikela namandla okuzikhethela ukuthi wayenokumthanda akhonze uNkulunkulu, futhi wayenokwenqaba ukwenza intando kaNkulunkulu. Amen. Cela ukuthi sisibambe la lesi sifundo esikhuluma ngokuthi isifundo 5 futhi isihloko sawo uSathane isitha sikaNkulunkulu. Indimana yekhanda ibithi owenza isono ungokaSathane, ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Kwathi uma kuchazwa isono, kwathiwa siyini isono? Sathola ukuthi isono singukweqa umthetho. Okay, sathola ukuthi ngubani okuthiwa wona kuqala, 1 John 3:8, kwathiwa bonke abenza isono bangakaSathane, ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Owenza isono ungokaSathane, ngoba uSathane uyona kwasekuqaleni. Kwathiwa uma kufunda uJohane 8:44, uJesu uyakhuluma laphana ethi-ke, nina ngabakayihlo uSathane, nithanda ukwenzani? Izinkanuko zikayihlo. Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. Kwasekuqaleni akeme eqinisweni, ngokuba iqiniso lingekho kuyena. Nxa ekhuluma amanga ukhuluma okungokwakhe, lokhu engumqambi manga noyise wakhe. Okay, sathola ukuthi uSathane wonisa kanye ezinye iy'ngelosi. Kwatholakala ukuthi kuSambulo 12:9 kuthiwa unamanye amagama uSathane: inyoka endala, umhlebi, uSathane, udrago. Mase kuvela kuSambulo 12:9 ukuthi yena nazo zonke izingelosi owayone nazo baphonswa phansi. Manje-ke ngicela ukuthi ngithathele lithuba, ngoba esithena isono siwukweqa umthetho. Umuntu uzozibuza ukuthi imuphi lo mthetho woNkulunkulu akhuluma ngawo, ukuze ezozazi esekhaya ukuthi kwenza isono. Ngicela ukuthathela lithuba ngimfundi. Isihloko sakhona Exodus 20:1 kuya ku-verse 17. Isihloko sakhona sithi imiyalelo eyishumi. Mingaki le miyalelo? Iyishumi. Okay, asifundeni-ke. Ngizothi uma ngikhuluma ngiyibale ngithi 1. Okay, Exodus 20:1. uVerse 1 uthi-ke uNkulunkulu wakhuluma onke
lawa mazwi athi, "NginguJehova uNkulunkulu wakho, owakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yokugqila." Uvesi 3 ongumthetho wokuqala uthini uNkulunkulu? "Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami." Umthetho wesibili utholakala kuvesi 4 othi, "Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini ngaphezulu nowokusemhlabeni phansi nowokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi." Ngicela ukufunda uvesi 7 owumyalelo wesi-3 ngenxa yesikhathi. Uvesi 7 umyalelo wesi-3 uthi-ke, "Ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayikumyeka oliphatha ngeze igama lakhe." Umyalelo wesi-4 utholakala kuvesi 8 uthi, "Khumbula usuku lweSabatha ulungcwelise. Izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho, kepha usuku lwesikhombisa luyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Awuyikusebenza msebenzi ngalo, wena nendodana yakho, nendodakazi yakho, nenceku yakho, nencekukazi yakho, nezinkomo zakho, nomfokazi osemzini wakho, ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walibusisa usuku lweSabatha walungcwelisa." Okay, imithetho lana esisayifundele iwu-4. uNkulunkulu uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Uvesi 3 loyo, Exodus 20 vesi 3. Uvesi 4 uthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. Umyalelo wesithathu utholakala kuvesi 7 uthi-ke, "Ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho." Umyalelo wesine uthi, "Khumbula usuku lweSabatha ulungcwelise." Umyalelo kaNkulunkulu lo. Okay, alokuqala ufunda uvesi 12. Uvesi 12 umyalelo wesi-5 loyo othi-ke, "Yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona." Amen. Uvesi 13 umyalelo wesi-6 uthi, "Ungabulali." Uvesi 14 umyalelo wesi-7 uthi, "Ungaphingi." Uvesi 15 umyalelo wesi-8 uthi, "Ungebi." Uvesi 16 umyalelo wesi-9 uthi, "Ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho." Uvesi 17 umyalelo wesi-10 uthi, "Ungafisi." Ungafisi indlu yamakhelwane wakho, ungafisi umfazi wamakhelwane wakho, nenceku yakhe, nkazi yakhe, nenkabi yakhe, nembongolo yakhe, nokunye kukamakhelwane wakho ungakufisi. Amen. Uma uNkulunkulu ethi owenza isono siwukweqa umthetho, uNkulunkulu-ke uma esekukhulumile kuthina, ukhulumile nganansi imiyalelo eyi-10. Uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, ungazenzeli iy'thombe ezibaziweyo, ungawuphathi ngeze igama laNkulunkulu laJehova uNkulunkulu wakho, ukhumbule usuku lweSabatha ulungcwelise, uhloniphe abazali, ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungafakazi amanga, ungafisi ukuhaha. uNkulunkulu uyakunqaba lokho. Ngakho umuntu-ke uzosho uNkulunkulu sekukhulume konke lokhu, yena enze okunye, abulale, aphinge, ebe namanga wephula umthetho. Kanti kuthiweni isono siwukweqa umthetho? Kwathiwani owenza isono ungokwaSathane ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni? Yebo. Amen. Ngokusizwa uNkulunkulu lesi sifundo sesiphelile, sizosiqhuba kahle ku-part 2 uma uThixo sesiphele ukuphila. Amen. Cela sikhuleke, senze umkhuleko omfishane. Baba odala amazulu nomhlaba, uNkulunkulu ohlala ekhala esezulwini, siyabonga Nkosi ukuthi sesazile namhlanje ukuthi ngoba sifelwa ziy'hlobo zethu nabangani bethu, sigula, sigulelwa, akusiwena uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba, kodwa ususifundisile ukuthi uSathane nguyena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. Ngoba nxa sifunda umthetho wakho Nkosi, sizwile ukuthi umelene nokubulala, kodwa siyafela. Siyaxolisa Nkosi ngoba sikuthiwe silicala okungesilo lakho. Siyakholwa ukuthi izothi uma siqhubeka nalesi sifundo sithole ukuphenduleka kuzo zonke Nkosi izinto ezenzakalayo, bese imiphefumulo yethu iba nokuthula. Nawe mdali wamazulu nomhlaba usiphe amandla ngoba uzothi ubusifundisa, usicebise ukuthi sizoma kanjani kulo mhlaba uSathane akawenzile wabuhlungu kangaka. Kuyakhalwa, imizi iyachitheka Nkosi, siyabesifazane sichithelana sodwa imizi, kodwa uNkulunkulu siyathola ukuthi ukhulumile wathi makungaphingwa. Sengathi Nkosi ubungase futhi sibuyele kuwe sonke sikulalele, ngoba umhlaba uma kunjalo umuntu lapha khona ebengaphila impilo enokuthula. Yeba nathi, usiphe
amandla okugcina konke osifundise khona. UJesu siyathandaza. Amen.